Hey bafowethu yasuspendwa kanjalo ke ingane yabantu emsebenzini wayo yamiswa kanjalo ke ingane yabantu emsebenzini wayo ngokuhlukanisa imisiwe lentokazi imisiwe mfowethu emsebenzini because of ama delay nomona wakho mgodi nomona okhozo wena mgodi ngoba kunjena nje uwena mgodi imisiwe ke nayi lesitabani lesi simisiwe ke ngane yakwethu emsebenzini wena right wawushaya unyaka wa celebrate the way wa celebrate ngakhona then kwamnandi kuwe ngendlela kwaba mnandi ngakhona wamnikeza naye lo siphukuphuku lo intshontsho owamnikeza lona kunjani ke manje washo umfokandlovu lo ovelele nayo lokho nje esiphaphela ngale song of the year njalo mankumele kube i song of the year eqhamuka washo wathi uzoyifaka investigation ngalento yale song of the year kunjani ke manje isuspendiwe ingane yabantu mgodi uyajabula uhappy mgodi uhappy mgodi ngalokho nawe wena uyisiphukuphuku wena uyisiphukuphuku impela wena sitabani uyisiphukuphuku impela sakhuza ngalento leyo ukuthi hlukana nokuthi ucheme uthathe liphi iside lo muntu oyi1 ukhomba ukuthi ucheme nobani lapho khosini sanikhuza sathi yekani uchema bakufunza abakufunzayo ukuthi chema nomgodi uzokwenzelani kunjani manje awuxoshiwe I mean mana ususpendiwe umsebenzi suspendiwe ngithi ke kuwe wena mgodi jabula ke idili yakho yahamba kahle mfowethu konke owawuplanile kuhamba kahle kodwa egcineni kwenzakalani imisiwe ingane yabantu ngasongo of the year ngomona wakho ukhuzani ngomona wakho mgodi jabula mgodi jabula ngesong of the year umjolo lo nengoma esingayazi thina asiyazi must umjolo even namanje wawehlukanisa unyaka kodwa asuwazi umjolo wakho thina sizazela iParis namanje ngoba uyibona nje ebheke ko 15k iyona into esiyazi hayi umjolo kodwa ingane yabantu nansi imisiwe mgodi jabula ma blue nation jabulani